Sanibona balandeli baleli khasi. Namhlanje ngithanda ukuthi sibheke ukuphupha umuka nomfula. Lo okhulumayo-ke ugogo udla ngamandla okasize ngokuchaza kahle amaphupho. Njengoba sengishilo namhlanje ngifuna sibheke-ke ukuphupha umuka umfula-ke ukuthi-ke kuvame-ke ukuhambisana nokugeleza kwempilo nemizwa nezinguquko, kodwa-ke uma uthi umuka nomfula kusho ukuthi umfula uyahamba nawe, unokuxhumana okuqinile nezinguquko ezinkulu empilweni yakho. Ngingasho ukuthi mhlawumbe inguquko ushintsho kuba abanye abantu bake badidwe igama elilodwa. Izinguquko zingasho ushintsho oluzokwenzeka empilweni yakho noma izinguquko ezizayo-ke. Kungasho-ke ukuthi-ke kunokushintsha okukhulu okuzayo, mhlawumbe-ke uzothutha uqale umsebenzi omusha noma ushintsha indlela ophila ngayo noma indlela owenza ngayo izinto. Singabheka-ke futhi ukuthi noma umfula-ke uphatha umfula-ke nje sidalwa, ngingasho ukuthi uphatha iy'mfihlo yokuhamba kwesikhathi, okusho ukuthi izinto ezindala zedlule noma ezintsha ziyaqala. Izinto ezindala nje, izinto eziyimfihlo, wena waziyo ukuthi imfihlo endala noma imfihlo eyedlule noma imfihlo entsha okuyima izoqala. Uma-ke iphupho lihambisana nomuzwa wokuthula, kusho ukuthi ukuhlanzeka kanye nokukhulekela izingcindezi, ukukhuleka, ukuthandaza izingcindezi ezizayo noma odlule kuzona, kodwa ikakhulukazi futhi kuyaba ukuthi kuyingcindezi osuke ukuyona ngaleso sikhathi-ke. Uma-ke umfula ubanzi noma ujulile ushona phansi, noma ngingasho ukuthi ushona phansi kakhulu, kungasho amathuba amakhulu nokwanda empilweni yakho. Uma umfula-ke ushesha kakhulu noma unomfutho nomoya, kungasho uphawu lwezinkinga noma izinselelo ezinkulu ozobhekana nazo ngaleso sikhathi, noma ngey'nkinga ezizayo noma inkinga osuke unayo ngaleso sikhathi-ke. Kodwa njengoba-ke umuka nawo-ke kusho ukuthi-ke uyakwazi ukuzinqoba noma usenamandla okulwa noma amandla okubhekana nazo lezo y'nkinga lezo-ke. Singabeka nje sithi ukuphupha umuka nomfula kusho ukuthi impilo yakho isesigabeni sokushintsha. Umfula umela imizwa nezinselelo noma amathuba. Uma ulawula uhambo kusho okukhulu nokuphumelela. Uma umfula-ke ubukhali kusho ukuthi kudingeka uqaphele izinguquko zakho ezizayo noma yilezo zinselela osuke-ke ubhekisa kuzona. Njengoba hlezi ngisho ukuthi-ke iphupho kahle kahle sekuyisixwayiso sabantu abadala abasuke bexwayisa sona ngaleso sikhathi. Ngiyabonga-ke ukuthi nilalize nifike ekugcineni. uNkulunkulu-ke anikhanyisele, aniphe konke enikufisayo. Thokoza.